Not everything about primary production is bad news. Primary production assists in economic sustainability. Tilling of land and cultivation of crops pertain to primary production. If I have a small garden of crops at the back of my house, therefore I am gonna be sustainable in an economic sense because I am going to save on the money that I would have spent on buying your carrots, your green beans, your onions, your tomatoes, and what have you. In essence, that is primary production. Diseases that are prevalent nowadays are reminding us of going back to the basics. For our immune system to be strong, we need to go back to the basics. I've been told that if I want to put the coronavirus at bay, I need to drink my herbal teas. What are herbs? Herbs are nothing other than crops that have been cultivated. I have been told that if I want my immune system to be strong, I need to eat plenty vegetables and fruits, and that is nothing other than crops that have been cultivated. Therefore, diseases like HIV and AIDS are going to find it impossible to penetrate my immune system, or rather the white blood cells. However, I am not saying you are 100% immune to those diseases that I have mentioned. There are certain behaviors as well that you need to observe. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqwashisana ngephepha lesibili. Sizoqalisa ngesiqephu A. Ngoba siyazi sonke ukuthi la uma ngabe sikhuluma ngephepha lesibili, sikhuluma ngemibhalo yobuciko emine. Sikhuluma ngoju lwezinkondlo, sikhuluma ngoju lwezizukulwane, sikhuluma ngamanoveli ethu esinawo, siphinde futhi sikhulume nangemidlalo esinayo. Okubalulekile kusiqephu A ukuthi kunemibuzo emihlanu. Kule mibuzo emihlanu, emine yakhona imayelana nezinkondlo ezimiselwe, okuyilezo ofundiswe zona. Bese kuba nombuzo wesihlanu othinta inkondlo engamiselwe, okuyinkondlo eyobe iqokwe yakhethwa yilabo abasethayo, akhathalekile ukuthi bayithatha kuphi. Okubalulekile ukuthi leyo nkondlo leyo awuyifundisiwe ekilasini. Kulezo nkondlo ezimiselwe ezine, wena uzokhetha ezimbili zazo. Bese ke uphoqelekile ukuthi uphendule umbuzo wesihlanu omayelana nenkondlo engamiselwe ongafundiswanga yona. Okusho ukuthi in essence uphendula imibuzo emithathu. Ngakho ke mfundi, khetha kahle. Kulezi nkondlo ezimiselwe, umbuzo wokuqala umbuzo mude.
Lena eminye emithathu imibuzo emfushane. Umbuzo wesihlanu, umbuzo omfushane. Sinezinkondlo eziyishumi-2 ezimiselwe. Abasethayo njengoba beseshilo phambilini bakhetha ezine zazo. Yini eyenza ukuthi umfundi azithole ehluleka ukuphendula umbuzo omayelana nezinkondlo? Kungawumbuzo omude noma kube umbuzo omfushane. Yingoba umfundi akazi ukuthi yini elindelekile ngakuye. Kanti yini elindelekile ngakumfundi? Kulindeleke ukuba umfundi azi ukuthi kungelula ukuphendula umbuzo uma engazi ukuthi inkondlo ngayinye inomqondo osobala, ochaza ukuthi ukuze umfundi azi umqondo osobala wenkondlo, kufanele afunde inkondlo kusukela esihlokweni sayo aze ayofika ebinzeni noma endimeni yokugcina. Abese uyazibuza ukuthi le nkondlo ikhuluma ngani, ithini imbongi. Lokho angakwenza ngomugqa ngomugqa, ngebinza ngebinza. Abheke amagama akhethiwe, azibuze ukuthi la magama akhethelweni ukuze akwazi ukuthola umqondo osobala wenkondlo. Okwesibili, akuzona zonke izinkondlo ezinomqondo ocashile. Ngichaza ukuthi kubalulekile ukuthi umfundi awazi umqondo ocashile wenkondlo. Zingakhi izinkondlo ezinomqondo ocashile kulezi esizenzayo? 2 kuphela. Inkondlo ethi ugqozi nenkondlo ethi thumela uzamxolo Nkosi. Okwesithathu, umfundi kufanele azi indikimba nomlayezo. Okwesine, umoya nethoni. Okwesihlanu, umumo wenkondlo noma isakhiwo sangaphandle. Isakhiwo sangaphandle sithinta okuyishumi. Okwesithupha, isakhiwo sangaphakathi. Isakhiwo sangaphakathi sithinta 5. Mlingani wami nawe mfundi, lokhu kuchaza ukuthi yonke inkondlo inezinto eziyisithupha njengoba sesizibalile. Ngakho-ke ngiye ngingaqondi ukuthi kwenziwa yini ukuthi umfundi uma ngabe kule nkondlo ethi Nkosi sikelela i-Afrika ebuzwe ngesigqi senkondlo, umfundi aphendule athi, ukube benibuze ngenkondlo ethi ngibonga ngiyanconcoza, bengizothi ngithi abhale akante ashone le, abhale kugcwala amakhasi 2 mukuthu akhuluma ngento engekho ngoba akaphenduli umbuzo. Ukuze umfundi anganhlanhlathi, angaklanti, angaphumi endleleni, kuhle umfundi azi ukuthi inkondlo idinga yazi umqondo osobala kuqala ukuze ukwazi ukuphendula umbuzo omude noma
umbuzo onemibuzo emihlanu emifushane noma ingayisithupha noma ingayisikhombisa akusho lutho lokho, kodwa akwazi ukuphendula makazi kuqala umqondo osobala. Ake sibekise ukuthi umbuzo ubuthi gagula uxhumana okutholakala emgqeni wesithathu nowesine, bese uchaza ukuthi kuwuthinta kanjani umoya walenkondlo. Uma ungawazi umqondo osobala walenkondlo ukuthi ukunxusa umdali ukuba athumele imvula enkulu, uzofika kanjani ekutheni umoya walenkondlo owokuzithoba, ngoba imbongi incenga iyacela enkosini ukuba makuthunyelwe imvula enkulu. Uma enkondlweni ethi ngibonga ngiyanconcoza, ungazi ukuthi umqondo osobala walenkondlo ukuthi imbongi yeswele amazwi okubonga, uyofika kanjani ekutheni umoya la owokujabula, ngoba imbongi iyakhonya ikhomba ngophakathi, izifanisa neguqa. Uma ungazi ukuthi umqondo osobala wenkondlo esihloko sayo sithi akasekho, umi ngalolu hlobo. Imbongi ikhuluma ngomuntu emthandayo okungayisithandwa sayo ukuthi usedlulile emhlabeni. Usuzofika kanjani-ke ekutheni umoya walenkondlo owokubalisa noma owokukhathazeka? Lapha ngichaza ukuthi umbuzo omfushane nombuzo omude ungama yinoma yikanjani, kodwa uma ungazi ukuthi umqondo walenkondlo osobala uthini, uzoba nenkinga ekuwuphenduleni. Bakithi masiqwashisaneni ukuthi uthisha akazukwazi ukuthi enkondlweni ngayinye njengoba ziyi12 afundise umqondo osobala kuzo zonke ezoyi12, aphume lapho athathe umqondo ocashile walezi nkondlo ezimbili kuphela, lena ethi ugqozi nalena ethi thumela uzamcolo Nkosi. Aphume lapho athathe indikimba yazo zonke lezi nkondlo zoyi12, athi angaqeda athathe umlayezo wazo zonke, athi angaqeda lapho afundise umoya wazo zonke, athi angaqeda lapho afundise ithoni yazo zonke lezi nkondlo eziyi12, athi angaqeda lapho athathe isakhiwo sangaphandle senkondlo ngayinye, enkondlweni ngayinye nje ake sibekise afundise isiqi. Athi umeqeda lapho athathe injambament ayifundise kuzo zoyi12 izinkondlo. Angeke aze aqede phela ngoba akafundisi izinkondlo zodwa, yingakho nje enkondlweni eyodwa uzofundisa umqondo osobala, kwenye inkondlo afundise umqondo ocashile, kwenye inkondlo afundise umumo wenkondlo njengoba unjalo isakhiwo sangaphandle, kwenye inkondlo afundise isakhiwo sangaphakathi, ngoba uzitshela ukuthi umfundi useyazi ukuthi zonke lezi zinkondlo zinazo zonke lezi zinto esikhulume ngazo, okuwumqondo osobala, umqondo ocashile, indikimba nomlayezo, umoya nethoni, isakhiwo sangaphandle nesakhiwo sangaphakathi. Ake sithathe ngeso lengqondo ukuthi
Umbuzo ka-2.3 ubuthi chaza kafushane umlayezo odluliswa yile nkondlo enkondlweni ethi akasekho ngoba ngiyawazi umqondo osobala wale nkondlo bengizothi kubuhlungu ukushiywa isithandwa sakho. Sengiyawazi umqondo osobala wenkondlo ethi ngibonga ngiyanconcoza. Bengizothi uma ngihlangabezana nombuzo othi chaza kafushane umlayezo odluliswa yile nkondlo bese ngithi umlayezo ukuthi ungabakhohlwa abantu abakufundisile wobabonga njalo. Enkondlweni ethi thumela uzamcolo Nkosi bengizothi imbongi idlulisa umyalezo othi uNkulunkulu nguyena yedwa onamandla ngoba sengiyawazi umqondo osobala wale nkondlo. Ake ngigcizelele nalokho kulandelayo. Uma abafundi bangayazi imibuzo nalapho basenkingeni ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi if the learners do not know the action verbs as well as the taxonomies nalapho basenkingeni, uma umfundi nje engazi ukuthi uma kuthiwa finqa ngamaphuzu amabili, engazi ukuthi leli gama elithi finqa lisho ukuthi goqa, lisho ukuthi xoxa kafuphi, leli gama elithi ngamaphuzu lisho umqondo ovelayo engxoxweni. Uma umfundi engazi ukuthi leli gama elithi umthelela lichaza umphumela womphumela, lichaza ukuthi lokho okukhulunywa ngakho akuzuthinta kuphela lowo okukhulunywa ngaye kodwa kuzothinta nabanye abantu noma umphakathi wonkana. Lapha sichaza ukuthi the tentacles of something are wide and far. Ake sibekise ukuthi kukhulunywa mhlambe ngemali yeqolo. Phela akena yedwa lo muntu ozalayo namhlanje ozo-affecteka. Ukuzala kwakhe kuzo-affecta nabanye abantu abangaxhumene naye ngoba kufanele labo bantu labo bakhokhe imali yentela ezokwazi ukuthi imondlele ingane yakhe lona okhulunywa ngaye. Balingani bami nani bafundi, ngizokuma lapha okwanamhlanje. Uma ngabe umfundi efuna ukwazi ukuthi inkondlo ihluzwa kanjani, ikhona ivideo kule channel ethi isiZulu the curriculum breakdown, angaya khona. Isihloko sayo sithi ukuhluza inkondlo. Uma ngabe umfundi efuna ukwazi imibuzo ebuzwayo, angaya kule channel ethi isiZulu the curriculum breakdown. Ayobukela amavideo amabili akhuluma ngemibuzo emifushane elula nephakathi nendawo nalena ekhulunywa ngemibuzo emifushane elukhuni. Uma ngabe umfundi efuna futhi ukwazi manje ukuthi igama ngalinye elisetshenzisiwe embuzweni njengokuthi ukugagula, njengokuthi imbangela, njengokuthi umthelela, njengokuthi yamanisa, njengokuthi okufanayo, njengokuthi okungumehluko, yana kule channel yona le ethi isiZulu grade 12 intervention. Ikhona ivideo ekhuluma ngemibuzo. Futhi ungakhohlwa, yana phela esiqeshaneni esifundisa ukufundela ukuqondisisa.
Uma ngaphosisi ivideo ka-2 of 2 ikhuluma ngemibuzo. Ngiyabonga. Ungakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Uyawazi kade sikhuluma ngawo. Kodwa-ke yokuqala ithi isiZulu grade 12 intervention. Eyesibili ithi isiZulu the curriculum breakdown. Eyesithathu ithi isiZulu file the chat room. Uyathandwa.